wena. Ukuthathwa ney'nkunzi usanda kuvela nje emculweni bona nje ugilima lokhu kuwena kusho ukuthini nje. Hayi fana kithi mawuza lapho uyakhuthaza ngobuzo wakho ngoba lo mbuzo obuzayo kufanele ngabe ngiyayincoma noma ngabe ngizipha amandla kodwa kangikwazi ukwenza lokho. Ngingabeka kona ukuthi abantu ngempela bayakhombisa ukuthi umenzi lento akayenzayo iyona njengoba ethe fika nje zwane start number 1 koqowe emphefumulweni eyahlukene kuba ney'nkunzi ngempela kunamhlanje ukhathwe ney'nkunzi wafike wehlula futhi. Hayi siyabonga kakhulu. Siyazi ukuthi kwasuka inkulumo ey'ningi ngomenzi. Kodwa njengamanje uyaqhubeka umsebenzi yadlondlobala kunobushone phansi. Ngathini ukuphola nakho kwakho kulokho? Wemfowethu asikhohlwe kwedlule okuhle ukuthi ngoba umenzi usaqhubeka uyasebenza. Sataka abantu balayithe banenhlanhla ngihamba nanami nomshini lo wasikhathi akuveze wambone naku umshini wasikhathi Uye lo. Kukhulu nakho konke nje ukuthi-ke mina ngisasele nomshibe abaso futhi ngapha ithimba elivamisile elisebenza nalo kahle kakhulu. Angizwa nanokuthi konje ngake ngaphathwa kwenzekani uma ngiphethwe ngikani ngiyibona-ke impilo manje kanti kahle kuyaphileka sengukuphenuti mfowethu litshele nalo athi ngugogo thungayo ukuthi aseyisebenze No siyabonga kakhulu siyabongela mfethu sikusela konke okuhle emsebenzini wakho uqhubeke njalo ndlondlobale uqhubeke nokuyithoba njengoba sikwazi umuntu oyithobile. Ngiyabonga msakazi ne-podcast yakho engathi Siyabonga kakhulu.